Hhayi nako ekuphileni kodokotela nonke abantwana bedlozi nako ekuphileni la siphila khona. Uma ngabe siye eShilo likaJehova siyocela suke siya kule ndawo, uma sesibuya futhi sithi siyobonga esikutholile sisuka siya kule ndawo kulamanzi lawa anokuphila. Kuyaphilwa la iyona mpophoma le esihambayo namanje ngisuka kuyona la ade ngikuyona. Ngihamba nabantwana belithonga abakhona la ngezansi, abakhona abanye sebekhuphukile ebesiya khona eShilo sithi siyobonga ukuthi sekwenzekile konke, sandlula kuyo yonke indawo kuma-Easter kodwa siyaphila siphelela sikezwe ezimbi. Kuyaphileka la kodokotela, kuyaphileka la kodokotela njengoba siyibuka nje le mpophoma kuyaphileka igabangili-ke le mpophoma nayiya la ikhona bese iphinde futhi ibe yiyo le efike bese ishintsha nemibala uma usuyibuka kahle. Kuyaphileka kodokotela, kuyaphileka. Cha, bengichaza nje kodokotela, amen.